Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umakhumalo uthi imphatha kabi lento ukuthi njengoba bomselekele lesibhedlela kublame wabona ukuthi ke banesandla ekutheni engabi right. Guys, nizolikhuluma nini iqiniso? Iqiniso ke ilalokho esikubuka kuthando nesithembu. Because masibuka uthando nesithembu ezinye izinto senzani senza ama-assumptions. Amakhosikazi enzeni ubaba uMseleku wenzani? Because uMacele uhleli noMangwabe noMakhumalo ebala ukuthi ke sonke si-contribute ukuthi abe lapha esibhedlela. Guys, manikhumbula kuthando nesithembu angazi iqale kuphi la ubaba uMseleku ashumayela khona i-unity ne-peace. Kodwa mayifika kumakhosikazi ufike ekhuluma iy'nkulumo ezingalingani ezomunye ambeke ngaphezu komunye, omunye ambeke ngaphansi komunye. Khona manje waphinde wathi akabancengi mayesefuna ukufika no-number 5 uzofika no-number 5 wakhe. Waze waphinde wathi uzofika nomunye u-number 5 osenengane and akekho ozothini. Esho kumakhosikazi akhe. Ngingawabala ngisho nama-episode aveza lawo magama asho ubaba uMseleku. Njengamanje uthi uMangwabe ugule eSipaki because eSipaki kunezinto ebezikhulunywa lase zingamphathi kahle. Lento evezwa-ke uMacele ukhuluma nge-unity. Even uMacele wathi uMacele na asayingeni izinto ezihlangene noMseleku usezonaka izinto zakhe. Kule season esibona uMacele osemusha osebhizi la eduze ka-number 5 esupporter osejikile futhi. Bayayazi enye into ababuye beyisho noma babuye beyikhohle bethi hayi aliqhubeke ibhizinisi lomndeni. Kodwa kwakungekuhle ukuthi kwangempela ubonakala ubaba uMseleku esesibhedlela okuyinto-ke engeyinhle okungaphatheki ngathi engalulama. Kodwa leyo yokuthi kublame amakhosikazi uMakhumalo ayimhlalanga kahle ngoba mhlawumbe uyazazi yena ukuthi ayikho into e-wrong ayenzile. Okwamanje ngisaninikeza amanqampunqampu. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.